singadlali nabo manje uthola ukuthi lezi ingane abazali abasekho emhlabeni sezi serious nje ingane ayisasebenzi lezi ingane azinamali lezi ingane azinakudla lezi ingane washiya wena mzali ufundisile ukuthi akudli ukudla komuntu umuntu uyathakatha washiya utshalile siyahlupheka manje ingane noma umakhelwane ethu uyabona ukuthi kuyahlushekwa athi uhambisa mhlambi isinku uyoyinika zisithatha isinkwa zisifaka edustbinini ngoba sazi ukuthi ukudla nje komuntu akudliwa ngoba washiya wena utshalile ukuthi akuhlanganyelwa nomunye umuntu washiya utshali ububi washiya utshale isono kulezi ngane wazibulala ziphila ngoba kumanje azikwazi ukuphila nabantu wena ulele engcwabeni zona ziyaphila ukuba uqaphele ukwenza yonke imiyalo yakhe nezimiso zakhe ngikuyale ngakho namuhla zonke lezi ziqalekiso zikwehlele zikufice iqalekiso zingaka nje kubantwana babantu noba babafile nomkhulu bafile bashiye lezi ziqalekiso kungenxa yokuthi abayilalelanga imiyalo kaNkuluNkulu bayithathela inqomo zokukhonza abanye onkulunkulu abangakwazi ukuhlukanisa nobubi onkulunkulu abangakwazi ukuthi leli khaya liphathe kanjani onkulunkulu abangakutsheli nokuthi noma ungantshontsha imbuzi yomuntu uzoyihlabela la ekhaya abangakutsheli ukuthi ushiya isiqalekiso la ekhaya mawuthatha imbuzi yomuntu amen bangcwele amen bathandekayo ngiyanibingelela egameni lomfeli wethu Jesu Kristu waseNazaretha umama Tekwane uRefam lo khulumayo bazalwane kwi-postcard bazalwane yamatshe evangeli postcard bazalwane yokufakazi bukaJesu ukuthi uJesu imisebenzi yakhe bazalwane yazeke emhlabeni ukuthi uJesu nemisebenzi emangalisayo ikhona ke le postcard bazalwane kuba sazi izimangaliso zasezulwini zemfihlakalo abantwana bakaNkuluNkulu befakaza besho bethu uJesu benzeleni le postcard ke futhi bazalwane yenzelwe ukuba kufundiswe nangokuvuma izono ukuthi izono zivunywa kanjani bazalwane amen ke bathandekayo namhlanje ke bazalwana ngizonihlabelelela ivoice yami bazalwana ayikahle hle ngizokhuleka nje bathandekayo baba wethu namandla wonke inkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha ababantamba manje inkosi yami uyilithemba lethu amathembe ekhona emhlabeni sawashaya indiva uNkulunkulu wethu namandla ngenxa baba yokwazi ukuthi uyindodana kaNkulunkulu ephezulu konke akekho njengawe akekho fana nawe postcard ke baba siyayivula manje inkosi Jesu ngibe ispeaker ngibe umbhobho baba ngikhulume uNkulunkulu khulume inkosi yami utshele izizwe zonke baba abantwana bakhe abazolalela bezwe qede benze inkosi yami ngoba baba sekusela umzuzwana usuyabuya masishana uzolanda ibandla lakho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha amen amen ke bathandekayo amen ke ngane zenkosi namhlanje kubekekile nje bazalwane ukuthi futhi ke ngikhulume bazalwane ngakho uvunywa kwezono ngoba indaba yokuvuma izono yona ijulile bazalwane kakhulu mawembulekelwe imfihlakalo yokuvuma izono usuku uNkulunkulu ekwembulele into enkulu amen bazalwane eyivela kancane ngembulekeli noma ubani amen bathandekayo kulokhu ke bazalwane uthe uNkulunkulu sikhulume ngeziqalekiso nangemvelo nangofuzo iqalekiso nangemvelo nangofuzo ukhona umzalwane esisindisiwe ekholwa kodwa unofuzo ufunzile ufunzile lo mzalwane lesono sokufunza azange sivume sihamba naye ekholweni thola ukuthi lo mzalwane uyadelela nje umama wakhe nobaba wakhe babedelela nje ufunza umama wakhe ufunza ubaba wakhe orufunza umkhulu wakhe orufunza ugogo wakhe babedelela nje iqalekiso zikagogo nomkhulu nomama nobaba zawela kulo mntwana lo mntwana okhula nje uyadelela kodwa usesindisiwe uyakholwa manje akazange sivumele solo sokuthi mina ngiyedelela mina ngoba umama wami nobaba wami vele babedelela okanye basekhona vele bayedelela abamazi nje umuntu ukuthi uyini noma sengisindisiwe nami umuntu nje umzala nomunye nje ngikhuluma noma kanjani naye angimazi nokuthi uyini ngoba indaba ilapha ngifunzile ufunzo luyavunywa bazalwane uyazazi wena ukuthi umndeni wakho ufunze ngani uyazazi bazalwane
ukuthi umndeni wakho ufunze ngani. Thola ukuthi bazalwane mhlawumbe umndeni wakho okhokho bakho babehleba babe namanga babe thakatha babe nomona babe nenzondo bengezwani nomakhelwane. Lezo zinto zonke noma ngabe sebafa zisele lezo zinto azihambanga zimilile emndenini zimilile. Uthola ukuthi ugogo mhlawumbe umkhulu sebeshonile kodwa lezi zinto zikhona kubaba nomama. Nobaba nomama mayishona naye uzoyishiya kulabantwana. Lalabantwana mabeshona naye uzoyishiya kuyizukulu ngeyizukulu nje zala ekhaya. Kuyaziwa nje ukuthi zinenzondo, zinomona, zinenhliziyo ezimbi. Uyayibona nje into enjalo nje. Yini abantu abazivuma izono ukuthi uvuma isono ukuthi mina ngifunzile mina ngifunze umama wami. Umama wami mina wayincintshana kabi umama wayengaphani nje nami nje ngempela nje angikwazi nje ukupha umuntu ngoba lento ngenkathi umama akhe yenza noma ugogo wakhe yenza uyatshala yonke into umzali ayenzayo uyatshala enganeni iyamila lento uyoyenza lo mntwana noma ngabe semdala. Uthola ukuthi umama mhlambe umuntu ongathanda abantu la ekhaya nje bakhile la emalokishini nje sewuye uzubone nje benza idocumentse ezinde nama gate awungaboni umuntu nje ungaboni umuntu nje ukuthi kukhona umuntu la phakathi ngoba akafuni ukubona omakhelwane akafuni ukubona abantu. Kodwa izingane sikhona la ziyabona njalo izingane ziyakhula njalo ngalento izingane kuze ukuthi angafuni ukuthi ziyodlala nanezinye izingane thina esimila emalokishini nje zithi ziyadlala la estradini ibhola lijump istomp nonsense lingene kalo mama ungafuna abantu ngenxa yokuthi akafuna omakhelwane athathelele ibhola lengane alisike ngoba nje akathintwa aze afe lo mzali ahambe emhlabeni. Mayisihambile emhlabeni zisale lezi zingane zisale nakho lokho ukuthi thina kwakuthiwa nje abantu bonke la elokishini bayathakatha kuthiwa singadli lutho lwabo kuthiwa singakhulumi nabo singadlali nabo. Manje uthola ukuthi lezi zingane abazali abasekho emhlabeni senzi serious nje izingane ayisasebenzi lezi zingane azinamali lezi zingane azinakudla lezi zingane. Washiya wena mzali ufundisile ukuthi akudli ukudla komuntu umuntu uyathakatha washiya utshalile. Siyahlupheka manje ingane noma umakhelwane ethu uyabona ukuthi kuyahlushekwa athi uhambisa mhlambi isinku uyoyinika zisithatha isinku azisifake edustbinini ngoba zazi ukuthi ukudla nje komuntu akudliwa ngoba washiya wena utshalile ukuthi akuhlanganyelwa nomunye umuntu washiya utshala ububi washiya utshale isono kulezi ngane wazibulala ziphila ngoba kumanje azikwazi ukuphila nabantu. Wena ulele engcwabeni zona ziyaphila azikwazi ukuphila nabantu. Lento wena owawuyenza izonke lezo mama bakho mabakushiya benivalela bengafuni nikhulume nabantu bethi abantu bayathakatha zivume lezo zona wozuzivume emzalwane khuluma nabazalwane ngoba iyabavuka lento sebekhuluma ngezilimi. Uthola kodwa ukuthi nje akathandi nje kahle abantu enkonzweni uhlala nje yena nochifi nje njalo nje iyavuka lento azange ayivume lento lena. Uthola ukuthi ekhaya umama nobaba bayadivorce umama nobaba. Leyo divorce eniyenzayo niyatshala enganeni bazosho asebeke badivorce asebebadala ukuthi ngempela ngiqinisile ukuthi nezingane zakho ziyothi yonke into oyenzayo umzali azi namhlanje ukuthi yokwenzeka engane zakho. Mawuqala nje indlela yokuthi manje ubaba or umama niyadivorce ikhona ingane yakho eyodivorce nayo noma sewukhulile wena usuyixhegu noma usukhulile wena usuyisalukazi ishadi intombi yakho iphume neveyile emhlophe kodwa ngeke ihlale ngisho 1 year lapho idivorce ngoba wena wadivorce wayitshala lento uyayibona lengane ukuthi lento iyenzeka noma usathane sefike seyilingethi divorce akulula ukuthi ilwe lengane ngoba iyayibona kuwe uyenza. Ngomthetho abazali kufanele ngabe bathi behlele ekhaya bahlale ngothando nangokuthula nangomusa nangobele bekhulisa lezi ngane. uNkulunkulu wayidale kanjalo nje ukuthi umama nobaba uyokhulisa izingane ngokuthula nangothando nangesihe nangesabo. Hayi lento eyenzeka manje tholakala ukuthi umama ubuya ngo12 ebusuku udakiwe nje uyatshala nalezi izingane ziyoba njalo
uyatshala ubuya ngo12 ebusuku udakiwe zikuvulelwa izingane ngo12 uyatshala kuzomila yena lezi ingane ziyokwenza yini segugile segula esegule selele embhedeni asekho umuntu ozomphendula ingane pipiza imoto egatini ithi pipi ziphume seyishama kwayikwai zikushiye so ungasakwazi ukuyiphendula lapha embhedeni zikushiye zihambe ukhale uthi ingane zakho ziloyiwe ukhohliwe ukuthi wena wawubuya ngo12 zikuvulela udakiwe wawutshala noma ngaba uphuzu ubuya enyatsini ubuya kuphi seziyakwenza manje sekumilile abanye kumila bekhona abanye kumila besethuneni sebafa kodwa khona kushiye kumilile ushiye kukhona manje ngempela uNkulunkulu wayidale ukuthi abazali baphile kahle nabantwana babo kube ichain enhle izukulu ngezizukulwane zazi nje ukuthi la ekhaya kuyahlonishwa la ekhaya umuntu nje la ekhaya uphathwa kahle la ekhaya umuntu nje la ekhaya ngempela lento engiyikhulumayo iqinisekile kakhulu uthe uNkulunkulu mayembula ngayibona ngempela ukuthi ya iqiniso thina sikhule ekhaya elikhulu kakhulu abantu bonke babefikela lapha ekhaya babephiwa indawo yokulala abantu bephiwa ukudla abantu baze baphathiswe ubhontshisi baphathiswe amabele baphathiswe umbila abantu kuthiwa sibaphelezele siyobabeka ebus stop every day sikwade sizingane ukuthi njalo thina la ekhaya kuthiwa siphelezele labantu enithini esihlakulayo lana ithini esilimayo bona bafika nje sebezothatha sikwade sithatha ummese silisikele lisaka leli sithwala ekhanda uvuza umbila uvuza amabele uyothi ufika ebus stop sekuncane isono ngasivuma leso sono ngasivuma namanje ke njengoba nje ogogo bethu babephana omama bethu babephana hoyi alishonila ngangaphananga ikimi lento ngabuye ngazoyithola evangelini lokuthi uJesu uthi sibusisiwe isandla esiphayo ngomthetho nje wenkolo isono umzalwane elishone ngamphango omunye umuntu okholwayo ongakholwa ngoba uJesu yena usipha njalo nawe kufanele ngabe ufunza uJesu uphana njalo kukanjalo ke bazalwane lana ke sithola ukuthi abantwana bakho uyabakhulisa ngalondlela leyo lento leyifana nanokuthakatha ngoba vele umthakathi akwenzeki ukuthi izilwane zakhe ayishiye ngazinikanga bani izilwane zakhe uyayithatha uyamaza azomnika neqalekiso ke ufuzo uluvume ufuzo lolu funzo oluvumayo manje olwabazali bakho usho ukuthi ekhaya mina umzali wami waye nje nami ngifunze yena nje awuvumeli umzali wakho sizolifunda lelo zwi lenkosi ukuthi awuvumeli umzali wakho uzivumela wena ngoba wena inyama isahlangene nomphefumulo umzali wakho mahambe nenzondo uyomelana nalawo macala phambi kaNkulunkulu akekho umuntu okhulekelwayo ukuthi uNkulunkulu amthethelele ngale mayisefile umuntu uthethelelwa la inyama isahlangene nomphefumulo nakhona mayevuma ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi bese evuma izono athethelele akekho nje umuntu ozohamba nje nenhliziyo embencintshana ehleba enenzondo bese sithi thina mase sikholwa somkhulekela athethelele cha kukho bonke nalizwi lenkosi elisho njalo izwi lenkosi elisho njalo isambulo 20 ithi ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba akutholelwanga indawo ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo sobukhosi izincwadi zavulwa nenye incwadi yavulwa ngeyokuphila nabafileyo bahlulelwa ngalokho okulotshiwe ezincwadini njengokwemisebenzi yabo uyezwa
yilona loyo sefile mayafe nenzondo ethakatha eqambamange efana noSathane ehleba enza yonke into uNkulunkulu athe ingenziwa uyoma phambi kwesihlalo sobukhosi uyozilandulela yena uyokwehlulela ngokwemsebenzi yakhe wena manje thina bomama Tekwane sikufundisa ukuthi vuma isono vuma imvelo vuma ufuzo ukuthi mina ngifunze bani ngempela ufuzo lukhona ngempela ufuzo mina ngiyalwazi kukhona umfowethu lekhaya le ubaba wami mina wayeshaya kakhulu hayi kancane ukubingelela kwakhe nje wayefaka inqindi washona ubaba kwasala umfowethu exactly umfowethu mayithi hallo ukushanga inqindi iqala bese ethi hallo uyashaya kodwa wasizwa ukuthi asindiswe wasivuma leso sono ngamvumisa leso sono saze saphuma kuye namhlanje umntwana kaNkulunkulu akasashaya abantu uyayasha athi manje angisashaya abantu sengishaya amadimoni ngoba lesono usivumile ngiyazi ukuthi ngeke sisavuka kodwa kuba kasivumanga besizovuka lesono esekholwa esekhuluma ngeilimo obebeleshebe ekhuluma ngeilimo ezwe la inkonzweni noma engasabashaya ngeqhupha kodwa sebashaya ngenhliziyo ebafaka inhliziyo ebashaya azakhulume yedwa ethi mina angithintwa esho ngenhliziyo ilapho ke ngeke futhi angene ezulwini ngoba mawukhuluma ngenhliziyo uthi mina ngizomshaya ngizomlungisa sukwenzile futhi bazalwane ngisho ukuthi ke bathandekayo konke bazalwane esizokwenza lana ukuba nje sivume izono zabazali bethu hayi ukuthi sivumela bona sivume izinto abazenza phambi kwethu basishiya nathi sifunze bona zikhona ke ezabantwana abafundisi Inkosi yami bayithandazela bayifundela iBhayibheli bayizilela ukudla bayiyele enkonzweni bona Nkosi yami abaphuzi natshwala bayiphuzela itiye ababhemi nagwayi ukuthi ingane izocosha isinqamu sagwayi ifunde ukubhema bangcwele nje abafundisi ikhulele ngane la ekhaya nayo ikhula idla lobungcwele kodwa lengane mayisiphumile la ekhaya isiko university or isisemsebenzini ihlangane nalezi ingane ezikhule kulezi iqalekiso ihlangane nazo lezi ingane ithathe lento futhi yona masithathile ithatha kakhulu izidlule lezi uthola ukuthi siyenza lezi zinto manje eyithathe ebanganini bakhe hayi ebazalini ziningi izinto abantwana namhlanje uthola ukuthi babekhuliswa ngomthetho ekhaya ku street ekhaya bekhuliswa ngomthetho kodwa uthola ukuthi izingane mase ifika ku university nasemsebenzini azisakwenzi lokho ezikwenziswe ekhaya seyithatha manje iqalekiso zabangani kunezingane namhlanje ezingaqedanga euniversity ngenxa yabangani kunezingane namhlanje ezinye zibuye seyihamba ngamabhokisi seyifile ngenxa yabangani kodwa ekhaya kwakungekho lokho ukuthi kwakuyiwe ebhotini kuyophuza ukuthi kunezingane namhlanje ezizalwa ngabafundisi kodwa ifele ebhotini yini iqalekiso ayithathe kubangani uyithathele yena akuzoneza abazali ezakhe manje mayisesindisiwe ayeyithathele yena lezi iqalekiso uyavuma futhi athi mina abazali bami mina babengcwele kodwa mina ngahamba ngenza lokhu uzivumela wena ngoba lento lema ungayivumi izokulandela unomzalwane la usisi omunye waye isocial osisi esebenza emasocial manje lo sisi uthe emasocial ukudla kwakuncane manje futhi kwakuthi noma bephakele ukudla okuncane laba bakhulu abawoboss babuye bakuthathe lokudla lokho uthi wacabanga 1 2 3 wacabanga uthi wada mina njalo nje manje ngizombatha ijazi leli jazi ngizolithungela ngeplastic la ngaphakathi nangempela wathatha iplastic wayibophela ejazi ngaphakathi makuyophakwa uthatha iplate uthela la eplastic awathela ama plate azabe u3 ewathela la ijazi neplasticini ls4 alithatheke ahambe nalo ke eliphethe eyokudla bafike laba bawoboss laba askisi bafike laba bawoboss babaphuce
babaphuce bonke yena athi mina nginandaba abazi ukuthi ukudla mina ngikufake la eplastikini ebhantshini uthi ngisuke lapho ngicashele ngidla ukudla kwami bakhalela abaphuca ukudla ababuthi mina hayi mina ngidlele mina iplan yakhe ayenzile right ngenxa yokuthi mayisesindiswe le plan akayivumanga ya inkinga la manje ekholweni yaba inkinga la ekholweni manje la ekholweni usehamba nabazalwane usefuna izinto manje usephandala kubazalwane usephandala emakholweni manje make wanento enhle nje ayithandayo uzokwenza iplan yokuthi lento ayithole uzomnika ngoba unolimi akantshontshi unolimi lento le yamngena kufanele manje avume isono ayikhiphe uthola ukuthi ukhuluma kahle ngiyayithanda lento kanjani nawe uzumnike kanti yena uyithatha loya moya awutshela usathana ukuthi wena ntshontsha ukudla manje akasantshontshi manje useyacela kodwa kusasebenza loya moya aqede lapho unemonto nemonto mayibona nje ukuthi kusasa iMonday ngizoshoda ngepetrol uzothi hayi mzalwane khetha laba abanemali nje abangenamonto mzalwane kuyabekeka ukuthi ngiyokubeka kwakho hayi angena umzalwane amthatha yombeka kwakhe mayefika kwakhe ethi uyafika nje useyikikiza imoto ayisena petrol hawu hey imoto la ayisena petrol Nkosi yami ngikhohliwe ukuyichecka ukuthi imoto ayina petrol hey Nkosi yami ngizokwenza njani ngoba ngiphethe nephesi yokuthi ngiyothela egarage uyazi ukuthi mayenze nje wena sewukwakho uzongena endlini yofuna nalo senti yokugcina umnika yothela petrol aqede lapho ebuya endleleni uthola omunye futhi umzalwane naye futhi lo umenza kanjalo umphi lift mayisefika kwakhe futhi uyanyathela imoto usha ngathi ayistart ayina petrol ufuna ipetrol kusasa uye emsebenzini angeke alingena izulu ngenxa yokuthi lesono akasivumanga ukuthi yebo khona ngisantshontshi kodwa manje abantshontsha ngiyabasupporta ngoba manje izinto ngiyithola ngiyaphanda kuyavunya ukuphandwa abazalwane kuyavunya ukuphanda usukholwa ngikhuluma namakholwa namhlanje ukuthi izono ayazivuma zonke izono ayazivuma iziphi baba mhlawumbe ubaba la ekhaya uyaganwa nje uyaqonywa nje uyaqonyelwa nje ubaba la ekhaya uyayiqonyelwa nje akashiki ubaba la ekhaya hayi akashiyi Nkosi yami ibhande liyaxeka hayi uzaza ajampe ngisho komakhelwane akashiyi lutho nje ubaba la ekhaya lonto leyo uyayitshala ikhona indodana yakho eyoba njalo mhlambe yona iyothi jump abayigwazi or bayidubule isono siyobuzwa kuwe mzali mhlambe yothi ifunze wena ngoba ifunzile ngempela baze basho bethi akashiye bafazini ufunza uyise akadlulwa sketi ufunza uyise uze wazi ukuthi uthi lento oyitshalile mawusekhona kufanele uyivume mawuyivuma uyayikhipha kule ngane ngoba mawungayikhiphi ngelinye ilanga iyothi iyajumpa ifica indoda yakho ikhona indoda ifaka isibhamu ifele emanyaleni ngenxa yakho ngoba wena wawuthi uyisoka lamanyala kanti utshala imbewembe bantwaneni bakho ilokho ke bathandekayo engithanda ukuthi sibuzwe bese sifunda nezwi lenkosi lapha futhi kuDeuteronomy 15 uthi kuyakuthi uma ungalilaleli izwi lika Jehova uNkulunkulu wakho ukuba uqaphele ukwenza yonke imiyalo yakhe nezimiso zakhe ngikuyale ngakho namuhla zonke lezi ziqalekiso zikwehlele zikufice iqalekiso zingaka nje kubantwana babantu noba babafile nomkhulu bafile bashiye lezi ziqalekiso kungenxa yokuthi abayilalelanga imiyalo kaNkulunkulu bayithathela inqumo zokukhonza abanye onkulunkulu abangakwazi ukuhlukanisa nobubi onkulunkulu abangakwazi ukuthi leli khaya liphathe kanjani
onkulunkulu abangakutsheli nokuthi noma ungantshontsha imbuzi yomuntu uzoyihlabela la ekhaya, abangakutsheli ukuthi ushiya isiqalekiso la ekhaya mawuthatha imbuzi yomuntu uzoyihlabela la ekhaya, mawuthatha inkukhu yomuntu uzoyihlabela la ekhaya. Isiqalekiso kulowo muzi loyo. Bakhonza onkulunkulu abangakhulumi, onkulunkulu abaphansi abangakwazi ukukutshela namhla uyontshontsho ukuthi uzobotshwa namhlanje, abakwazi ukukutshela ngoba banemlomo abakhulumi. Abakwazi nokukutshela ukuthi namhlanje ungaye esportini uzofika ugwazwe or uzodutshulwa, abakwazi ukukutshela labo onkulunkulu. Manje ke iqalekiso ezasala kokhokho nakobaba bethu zasala ngoba bathatha iqalekiso, abamkhonzanga uNkulunkulu, abagcinanga izimiso zikaNkulunkulu. Unumber 27, uJehova uyakukushaya ngamathumba aseGibhithe nangamaqhubu nangomusa nangokhwekhwe onengeka olungephulukiswa kukho, olungeke luphulukiswe kukho ukhwekhwe. Lento leluma kakhulu le ukhwekhwe. Uthi uNkulunkulu uyokushaya ngalo ngeziqalekiso zabazali. Khona abanokhwekhwe nje mhlambe izono zabazali, or ukhona kini futhi owaba nalo lolu khwekhwe. Kufana nje no cancer. Mawuphethwe icancer namhlanje ozovuma isono uthi ngiphethwe icancer namhlanje, ugogo wami or umkhulu wami, umama wami, ubaba wami, uanti wami ukhona kithi owayephethwe ile cancer, namhlanje ngizongcombula impande yalo cancer. Namhlanje ngizongcombula impande yalo cancer leyo. Usho uyivume ngoba mhlawumbe uphethwe icancer nje uzozuyosika ibele nje, mhlawumbe ukhona kini kokhokho wayenjalo. Ufunzo lobubi, ufunzo lokufa. Uthi manje uNkulunkulu ngenxa yokuthi abagcinanga imiyalo yakhe ubashanga eqalekiso bamila amathumba. Kunabantu namhlanje abaphathwa yiAIDS, uthola ukuthi umuntu uphihlike izilonda umzimba wonke. Kunabantu namhlanje abanokhwekhwe nje umzimba wonke bayalunywa nje. Yini? Iqalekiso zabazali, ufuzo bafunzile. Manje kufanele uze kuJesu, uJesu okwazi ukususa lezo zinto. Ayikho inyanga ekwazi ukususa le nto leyo. Ayikho inyanga ekwazi ukususa iqalekiso, ayikho inyanga ekwazi ukususa ufuzo, ayikho. Ukunoma isusa ufuzo inyanga ikutshela ukuthi nje mntanami hayi uyisoka lamanyala ufunza uyihlo. Itshele kanjalo. Itshele kanjalo. Uma ngabe ujump ama fence indodana yakhe yokwenza. Uma mama uhamba ubusuku amagigi ungumama usewunabantwana engaleni zakho noma sewufile uyokuvuswa ngelilanga ethuneni kuthiwa abuka abantu abakuthi abashiyana. Wonke umzali namhlanje akabuyele kuJesu ukuze kuthi mayishiya abantu abakhe abashiya abantwana bakhe be-right. Nkosi yami mangafa namhlanje ngiyombonga uNkulunkulu, ngiyoshiya abantwana bami, ngibashiya noma bakholwa noma ngaba bakholwa, ngiyobashiya ekuthuleni ngoba mina ngihambe kahle, ngigcina izimiso zikaNkulunkulu. Ilokho ke ngani zenkosi uNkulunkulu akubekile namhlanje. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu abe nani, uNkulunkulu anigcine. Siyanithanda ngothando lweNkosi. Amen.